Right, kumnandi ngapha sekunjena ke uDokotela uSibusisa Bangcalolo ngaphansi kwezinahlanza Media House Foundation. Njengamanje simi nobaba awusukana nemadoda. Indoda enamagalelo, indoda ubaba wesizwe not ubaba webandla ngaphansi kweTrust in Christ. Baba siyakubingelela. Siyabingelela nkosinohlonze egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Obingelelayo. Amen. Siyabona ukuthi kuhle kudelile khona la kwi one man show ka babu Ayanda Ntanzi so baba noma kungazi uthula ku age kodwa yini sewubaba mhlawumbe baba ungasinikeza nje kafishana ukuthi yini ebisihlangene ngayo la uAyanda Ntanzi ubedumisa uNkulunkulu Nkosi yami ebizeke abadumisa abanye njengoba kukhona bobabugama nje ngoba la kudunyiswa khona ilapho uzosithola khona bathe bomnandini yilapho uzosithola khona thina ke sitholakala athi yilo bomnandi bethu lobu kula esitholakala khona lokhu phakanyiswa igama lenkosi uJesu kulapho esitholakala khona so ke nje ke sizile kuzomsingatha kuzombungaza aphinde ke abe indodana kimi kaMoya engihambe naye indlela yonke abaningi sebengibonile ngisebenza naye nje ke ikhona ukumsekela nokuthi ngithi press on up until something happens. Nkosi yami. Siyabonga kakhulu baba. Mhlawumbe imessage kulezi inkonzo enjenganalezi noma kulama event anjenganalawo. Imessage ongayidlulisa endlini kaZayoni ngoba siyakwazi ukuthi usuyi icon. Izwi lakho liyezwakala endlini kaZayoni. Mhlawumbe iphi imessage ongasidlulisela yona nje endlini kaZayoni? Endlini kaZayoni singafuna ukusho ukuthi abakholwe. Abakholwe baphenduke ngoba leyanto iyahambisana ukuphenduka nokukholwa ngithi kodwa umuntu uqala ngokukholwa aphenduke ngoba uqala ngokuzwiswa lithinta inhliziyo maqedane bese so ke ibalulekile leyanto ngoba endumisweni kaNkulunkulu nalapho kuhlangene khona amakholwa uma ehlangene ngokukholwa azibibikho izinto eziwumbhedo ezitholakalayo phakathi kwabantu abakuthiwa bamakholwa bayakholwa izinto zonke zivama ukuthi zihambe ngendlela so ke ngiyafuna ukuthi ngisho ukuthi isizulu sakithi sithi ke alikho isoka elingenasisi so ke lokho kusho ukuthi ke nakhona endlini kaNkulunkulu kuyenzeka atholakala amabadlana Nkosi yami kodwa ke sikhulekela ukuthi akungafiki isikhathi sokuhamba kusesenamabala Nkosi yami ngoba amabala iwona osenza sabonani nombuso baba siyathokoza kakhulu isikhathi sakho futhi sizwile ukuthi awubakayonala ngisaya kuba kumkhize mawumzayoni sisayodumisa uNkulunkulu Nkosi uJesu ngegama likaJesu Nkosi busisi baba haleluya amen. Alright, yabona mina ngibaba sekunjena ke lo okhulumayo uDokotela uSibusisa Bangcalolo ngaphansi kwezinahlanza Media House Foundation. So njengamanje sikhona khona la kwi event ka Ayanda one man show. Awusuka resolution. Njengamanje ngimi noDokotela. Ngimi nobaba uDokotela uThulane umfoka Gwala ubaba esimhlonipha kakhulu osenamagalelo eKZN noma angingasho ukuthi KZN ngithi iSouth Africa yonkana ngokumela lento kaZayoni baba siyabingelela sibingelela kubo bonke ababukela le video sizothi nje enohlonzi sinamandla usuka nimadoda ungasandi uzothola ke ezinohlonzi namhlanje ngazithathi kancane asithandi noma yini sathi ezinohlonzi hayi Nkosi yami wathi singama lapho nje sithi nje underline ezinohlonzi yes Baba sinikeze nje kafishane ngoba sikubonile uhamba nabantu abakhulu kakhulu futhi ungena endaweni ezinkulu kakhulu usuphuma ngisho nakwisilo uqobo umele lento kaZayoni mhlawumbe kule nkonzo le esikuyona noma kule ndumiso esikuyona mhlawumbe imaphi amazwi ongawakhuluma noma ongawasho uwabhekisa endlini kaZayoni mayelana nezinkonzo ezikanje Kodwa nje singakusho uJesu mezohamba uthi ngiyafisa nibe munye njengoba nathi simunye babukhwala into esiyibona namhlanje ubunye bakhe babukhwala ngisengiqedile cela nibe munye akasishintshe siphume emashathini siphume emagameni amasonto siphume eculeni kwethu bese sizohlangana ngiyakuzwa sizithi uJehova uphilayo inguna phakathi linye bani munye Christ Ngiyakuzwa baba. Asibonge kakhulu isikhathi sakho baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ezinohlonze Media House Foundation kanti ke uyasithola lapha na Ngiyathokoza kakhulu ukuthola nje ithuba lokuthi ngikhulume nawe mfowethu. Awukusitshela nje kafishane ukuthi mhlawumbe yini esihlangene ngayo namhlanje. Namhlanje sikwi one man show
bhuti u-Ayanda Ntanzi ocula umculo wokholo gospel. Ngilapha-ke mina njengensizwa ecula umaskandi neyisihlabani futhi esaziwayo. Yes. Umntwana kwaba nenkani njalo iphela amabazela sinamateza. Sibone madoda. Akukho okutheni ukuthi nje kuphela sithe namhlanje sithatha ithuba sizodumisa kanye nabafuthi laba bacula gospel ngoba ngibona abasivusela umkhuleko ukuthi siphephe endimeni yezomculo. Siyacabanga ukuthi uNkulunkulu asibusisa kakhulu. Mhlawumbe baba siyakubingelela egameni lika Jesu. Amen. Asibingelele kuwe. Sibingelele nakubabukeli bonke egameni lihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Nkosi Jesu. Awusinikeze kafishane baba sikwazi kakhulu futhi sikulandela kakhulu futhi ke mina way back sisanobaba uGaba. Yeah. So mhlawumbe namhlanje usinikeze ukuthi yini esihlangene ngayo la. Amen. Sikusho ka-Ayanda Ntanzi one man show and siyazi ke ukuthi uma echaza ukuthi why one man show munye umlamleli phakathi Nkosi yami noNkulunkulu umuntu Kristu Jesu. So one man, the man Christ Jesus. Sinomcimbi omhle kangaka la mfowethu esibize khona sidumisa ehlabelela khona ephakamisa uJesu. Asikuveze ukuthi u-Ayanda Ntanzi ungomunye wabantu esizikhanyayo ngaye. No necessary kakhulu kulesi sizukulwane nesizukulwane uNkulunkulu usivusela abantu baso abanjengaso nabaziwa yiso. Kuyiqiniso elingephikwe ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe ngendlela emangalisayo. Landelwa abantu beyinhlobo ehlukahlukene amabandla ahlukahlukene. He's just a blessing and an amazing person. So ke sikunomcimbi namhlanje ukuba sidumise uJesu siholwa uye ngokuhlabelela. Asikubingelele ntombi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ezinohlonze Media House Foundation. Kanti lo khuluma naye uDokotela Sibusiso Bangcwele ngaphansi kwezinohlonze Media House Foundation. So ke siyakubingelela ntombi. Okay. Sizozwisisa yona lapha kimi bazalwane. And take you on a journey. Nginikhombisa ukuthi bengikuphi nalo uNkulunkulu. Wena wethe Isilingile ngakalishabi sibaba. Oh, wakalishabi. Okay, awusinikeze nje kafishane ukuthi yini lesihlangene ngayo la. Namhlanje sihlangene nge-event ya-Ayanda Ntanzi. One man show. Sihlangene ngayo bekumnandi kakhulu. Bekumnandi kakhulu. Enjoyile yona. Izulu melisuse phezulu. Bekwenzeke into. Hayi wena bani. Walifaka phakathi kwabantu. Kanti ngiyakubona ukuthi njengamanje usemoyeni. Ngikhona namanje ngathi ngaqala phansi. Yes girl. Ngathi singaqala phansi. Angazi singenza njani siqale phansi. Kahle kahle ufike siqale phansi. www.ezinohlonzemedia.org.za. Nizomthola ke njalo undodakazi lapha na ku website yethu. God bless you.